Ayike webahlali ziyawushaya ku DJ ZINHLE, kuntombi ezinhle DJ ZINHLE lo phela ongumusician aphinda abe business woman. Ziyawushaya kubonakala phela umqopho phela okumabona kude we reality TV show yakhe ukuthi hayi impela ziyawushaya hayi kusale sinedolo. Ayike webahlali sibongeke ukuthi DJ ZINHLE usethe wawushintsha umqondo wabona ukuthi no kumele eshadile. Besingaba yini kanti ama celebrity ethi ezongashadi athi umshado akawufuni shithi kwathina besingeke noma sekuthiwa sekushaya isikhathi ukuthi siwuthole umshado. Kodwa nango ke manje ngiyabona kuthiwa kuzwakale ngokulilizela kikizwa kuhle kajiyane ukuthi naba abantu egatini phela kushithi bazolobola noma bebezohlawula umntwana kuqondakala bebezohlawula umntwana noma bazolobola yini. Kodwa kubonakale lo phela manager wakhe womuzi wakhe emlungisela iduku lokuthi phela kumele aqhamuke emuhle phela kubantu basemzini ngoba phela naba sebefikile sebesemnyango emasangweni labo phela bakabongani abathumelile. Sibongeke mawukuthi impela ihamba kanjalo le ndaba ukuthi abantu abashade ngoba phela uke wayihlaba wayihlikiza indaba ukuthi uzoshada yena wazowasho vele nakuma fans ukuthi banempilo ekusamele bayiphile angeke phela ukuthi bona sekumele bagijime manje bashade ngoba naku bejabulisa ama fans bengayiphili impilo yabo. Bona ba happy already noma bengashadile as long impilo iqhubeka be happy ba right. Hayi ukuthi sekufanele manje bagijimise umshado bayoshada ngoba naku phela kumele bejabulise ama fans. Kodwa ke kushuthi ke ubongizi usethe wayibuka lento wabona ukuthi akwenziwe kanjalo manje ukuthi azikhale abashade ngoba phela nangu baby girl usekhona. So ke kuyabonakala ke laphana ukuthi impela asazi noma ubongizi ubeyohlawula umntwana or uyashada ngoba phela mohlala umntwana nokuthi uyalobola kuhlukahlukene. So ke kubonakale abantu laphana emagatini belilizela begikiza kukuhle kunjeyana ke laba abasemzini phela kajiyane izalukwazi zakhona phela zigikiza ngoba phela izona eziyazijabule zigijima igceke lonke bengabe kuukuthi intombazane iyalotsholwa. So asithembeke ukuthi khona okuzayo ayinuki ingosi wanga kukhona lokuzayo. Asithembe ukuthi uDJ wethu omuhle uZINHLE useyashadela manje usefuna ukuzibela nestraight sakhe noma phela ama fans aloke enalokho ukuthi kanti ke uAKA phela nawe AKA uqhubekile nempilo yakhe. Nimbonile ukuthi unoNadia naKhai so na uqhubekile nempilo yakhe. Asiyeke no DJ ZINHLE naye iqhubekele nempilo yakhe abone ukuthi wenzijana akhulisa umndeni wakhe eshadile right be happy. Awu siyakubongela we DJ ZINHLE ubambe njalo ntombo umshado ungabeke nawe kusasa sesithola ukuthi sekuchithekile futhi. Hayi akuwona umkhokha omuhle lo eSouth Africa. Asike nje sizibambe ziqine kunzima kunjalo ngoba phela uyawazi nawe amadoda uthi umalala ephenduka kodwa uzibambe ziqine ntombo awuqhubeke njalo nje nempilo kube kuhle kube njeyana. Ngiyanithanda ke webahlali ngicela ke ningisubscribele ningilikele ningifollowe nenze konke nje okuhle kodwa hayi okuphi nenze konke okuhle nje silandelane njalo ngizole ngimcobelele indaba siqhubeke nje vele sibithupha ziyegwayini. Nginithanda ule.